Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with Unjengaye. The previous episode, Unjengaye broke the news to his family which he's taking Unomfundo as a second wife. So this episode opens up with that scene. So Unjengaye goes on to say, "Ngizocela-ke ukuthi nimamkele Unomfundo." Everyone just keeps quiet kodwa yabona ukuthi wonke umuntu guys ucikekile. Everyone is just annoyed. Ukwenzo then says, "Baba, lento yenzayo uyenza ngoba ufuna ukubukisa ngoma angithi asikho isidingo sokuthi umjezise for something ayenze 20 years ago." And then Unjengaye then says, "If kukhona umuntu olana ozoba nenkinga ngalokho uzomela ukuthi aphume ngomnyango." Uvusi then says, "Kodwa baba siyacela njengamanje like siyacela ukuthi umlalele ukwenzo lento ayikhulumayo." Unomfundo then says, "Sibalikhulu, yazi angicabanga ukuthi isikhathi esiright lesi, especially because umndeni usazilile." Unjengaye just says ukuthi isikhathi esiright lesi, ngisithathile-ke isinqumo sami, and that's that. And then everyone, after he's done talking, everyone just gets up and leaves because angithi ibhoza seyikhulumile. What must they say? They just get up, and then uPhetheni, uThemba, benoNomfundo are left in the lounge sitting there. Anyway, guys, next scene, siyazi ukuthi uVelephi, she moved into a one-room apartment, guys, and izinto zinzima, you guys. So she is trying to ubasi stove laphayana. That stove esebenza ngoparafini, guys. She's trying to light it. Womentshisi asilighti istove, and she ends up just getting overwhelmed. Uma kunweba ngalana uhleli phansi, he's playing with his toys. She goes and sits by the bed and she just starts crying. At that point, guys, I felt sorry for her so much, because have you heard that saying yokuthi moshonela uma wakho? Life gets hard. I felt that thing because I remember when uDeliwe was around, uVelephi behaved like a spoiled brat manje. It's so sad, you guys. So as she's crying, sitting there on the bed, her phone rings. Usibongile is the one calling. So uVelephi aphendula ucingo and she's like, "Hello." Then Usibongile is like, "Sawubona mntaka baba, ukahle?" uVelephi is like, "Yeah, ngiright mina. Why wouldn't I be okay?" Then Usibongile says, "Ubaba uyasho ukuthi uhambile ekhaya. Asikho isidingo sokuthi uzenzise la mina." uVelephi then says, "Hayi cha ukuthi bengidinga ushintsho nje." That time as she's speaking, tears are running down her face, guys. Have you ever been there in life, guys, where uyakhala but uyaziqinisa type of situation? uVelephi goes on to say ukuthi yilokho kuphela nje, bengifuna ushintsho nje, a new environment. Usibongile then says, "Siswami, kahle. uVelephi engimaziyo, she wouldn't have done that. I can help you, ngingakusiza with a little money for now." Then uVelephi then says, "Cha Sibongile, angiyidingi imali yakho mina." uSibongile then says, "Ngeke ngize ngikwamkele uchawa wakho mina. Velephi, uyingane yakwethu. Ngivumele ngikusize." And then uVelephi ends up saying, "Okay, kulungile ngiyabonga. Futhi I appreciate what you're doing. Bye-bye." And then the scene just ends like that. Guys, I really hope ukuthi uVelephi kulunge. Yo, guys, kunini le ngane izama. Yes, fine, there was times she didn't treat uSibongile okay. But sonke siyawenza amaphutha, guys. And I just hope ukuthi she can pick herself up from here. Anyway, next scene, we see Unjengaye. He is having a meeting kwakhe noNomfundo and uPhetheni. They are sitting on the table. So Unjengaye then says, "Phetheni, njengoba bengishilo, uNomfundo uzomuvela la endlini kusasa. Ngiyathemba ukuthi leli kamera engakutshela ngalo ukuthi ulungise, ukuthi ulungisile. Nomfundo, wena-ke uzoba la kusasa. You are moving in." He gets up, he leaves them like that, and the scene just ends like that. Guys, the vibes and the energy I'm getting from Unjengaye, ever since he found out ukuthi uQaphelani is uKwenzo's father, hi man, he's moving with Sabu evil vibes or something. Like he doesn't care about nothing. He just makes decisions based on whatever he thinks and feels is right. Anyway, next scene we see uGcina, uWenzeni, uVusi, they are all at uKwenzo's place, and they were having obviously a conversation about the meeting that they had kwaDlamini. So uWenzeni is saying, "Yabona Kwenzo, ngiyafunga nazi.
If leya helper leya unomfundo moves in laphayana ekhaya, I swear, I would rather move in la e-penthouse nawe nje, angeke ngikwazi. Ukwenza like, hayi kanti ke sisi, ukhululeka, you're always welcome here. uVusi then says, yazi ukuthini? Mina ngiya-understanda ukuthi ubaba udiniwe. Kodwa asikho isidingo sokuthi ahlambalaze uma ngale ndlela. Wenzeni then says, kodwa qala ningitshele, yile engaka that happened between ubaba uKapelani noma. Shuthi guys, they didn't tell uWenzeni the truth of what really is going on. uWenzo comes in and is like, hayi, inkulumo nje zakudala. Then uWenzeni is like, inkulumo zani manje? uKwenzo then says, akuyona into okumele uzikhatheza ngayo Wenzeni. uGcina then says, mina into engiyibonayo lana ayikho into esingayenza ngalokho kwamanje. It's clear laba bantu bayathandana, mhlampi ke isithembu is part of their tradition. Sizothini thina? uKwenzo then says, uma akayideserve yonke lento gcina. Waqala kwanguThemba, waqala kwayindaba kaThemba. Ubaba hayi, he's hurt uma too many times manje. uVusi then says, ngivumelana nawe Kwenzo. Asikwazi nje ukuvela sihlale sikhohlwe izandla singenzi lutho. And then uGcina feels awkward for having a different opinion, and then she just says ngiyaxolisa. Next thing ke uNjengaye is sitting a study room or in his office endlini, and uKwenzo comes in. uKwenzo comes in and is like, baba, singakhuluma. Ngifisa ukuthi sikhulume ngale ndaba ka-auntie. Ngifuna nje ukuthi sikhulume kahle singanwi. uNjengaye looks at him. He's like, ungibona ngilwa mina? Shuthi mina angikwazi ukukhuluma kahle. Kwenzo. Mina angisiboni isizathu sokuthi ngichazele wena ingane ukuthi kungani ngithatha unkosikazi wesibili. uNomfundo ngiyamthanda, uzoba unkosikazi wami wesibili. uKwenzo then says, baba, yingoba awuboni yonke lento iyihlazo nje, usizwisa ubuhlungu sonke siwumndeni wakho. uNjengaye then says, ihlazo kuphi? As he's saying, speaking like that, next thing umnyango opens up. uPhakamani ulwa noMkhize. Kusho ukuthi uPhakamani is forcing to come in, and uMkhize is trying to khuza him. Kodwa niyamazi ke uPhakamani ungukhanda shisa. Phakamani gets in and he's like, awungiyeke wena Mkhize, awungiyeke man. And then uPhakamani just walks into the office kaNjengaye. He goes on to say ukuthi umhlaba wakaDlamini wena Njengaye awona wakho wedwa. Kuyisifiso sikababa ukuthi angcwekele next to umkhulu. Alokhiya ke ngihambe ngiyolungiselela umngcwabo. uNjengaye looks at uPhakamani. He's like, akekho umuntu ozongcwakela emhlabeni wami eduza kwababa wami. Nina ke senizozibona ukuthi ubaba wenu nimngcwaba kuphi. uPhakamani then says, Kwenzo, khuluma naye. Kwenzo just feels as if he's in the middle. He just keeps quiet. uPhakamani says, Kwenzo, ubaba wethu fanele angcwakele emhlabeni wakwaDlamini endaweni emfanele. Cala ukhulume naye, cala umlwele Kwenzo. uNjengaye then looks at Kwenzo and is like, Kwenzo ke sowuzokhetha ke indawo yakho esemndenini wakho, not with those who defy our name. Then uKwenzo just keeps quiet and the scene just ends like that. uPhakamani though, he's putting uKwenzo in such an awkward position because what must uKwenzo do or say, you guys? Anyway, next scene we see uPhetheni knocking on uNomfundo's door, and uNomfundo opens the door and she's surprised ukuthi uPhetheni ufunani lana. So Nomfundo, when she opens the door, she's like, Phetheni. Phetheni then says Nomfundo. Nomfundo's like, hi. uPhetheni then says, ngingahlala phansi. Nomfundo's like, yeah, sure. Phetheni then says, lalela, angizelanga lana uzoxabana nawe. Ngifuna ukuthi sikhulume. Things have changed now as in yesterday. Inhliziyo kaSibalikhulu iyopha, and angifuni azabe self-destructive. Angifuni umsindo, ngifuna ukuthi sicabangele ingane. Bengithi mhlampe mina nawe singaba reassure, mhlampe sibakhiphe, angazi kube khona something esikwenzayo. uNomfundo doesn't know what to say. She's like, oh, okay.
Phetheni goes on to say enye into ke angizuphumelela ukuya emncwabeni bengithi mhlambe wena ungaya to support them. I'm like Phetheni is already giving uNomfundo mamncane duties. uNomfundo then says oh okay. uPhetheni then says lalela Nomfundo. If this is what uSibalikhulu ayifunayo, it's fine. Ngizoyisupporta. Kodwa ngifuna into zenzeke ngendlela right. Ngizoqala noMavis ukuthi bakusize nokupakisha. Then Nomfundo's like, okay. uPhetheni is like, yilokho kuphela. So, yeah, sizobonana. And then uPhetheni gets up and leaves. uNomfundo is less surprised, like, uPhetheni, come. uPhetheni cooperating. She is so shocked, you guys. Next scene, ngempela, we see uPhetheni benoNomfundo. They have taken the kids out, which is uThemba benoWenzeni. I guess they were having like an ice cream date. Kodwa ku-awkward nje. uWenzeni then says, ma, indaba vele usilethe lana. uNomfundo then says, hey, kuningi okwenzakalayo and asisakwazi ukunifihlela anymore. uPhetheni then says, uNomfundo will be staying nathi endlini. uThemba's like, wait. Shithi sizohlala sonke. He's so excited. He's like, yes, I can't wait. Phela, that has been uThemba's dream, you guys. uPhetheni then says, so yeah, so Wenzeni uzofanele wamkele ukuthi. As she's still talking like that, uWenzeni's like, ma, angeke ngize ngikwazi. Angeke ngize ngikwazi ukwamkela uNomfundo. Not after everything she's done. Angeke ma. And then she just gets up. uPhetheni's like, hi, Wenzeni, hlala phansi. uWenzeni just sits down. uWenzeni like, ma ngempela, uyamkela kanjani yonke lento? uPhetheni says, ngoba yinto ubaba wakhe ayifunayo, there's nothing I can do. And then the scene just ends like that. But uWenzeni, guys, she is so irritated and so mad. Next scene, guys, we see uKwenzo benoSibongile. They are sitting on his couch in his apartment. uKwenzo uxoxela uSibongile about everything. He's like, hayi kodwa ngizamile mina ukhuluma nobaba. Kodwa imizamo yami iphelele emoyeni. Ubaba akafuni ukuzwa lutho nje, he's just so stubborn. Then uSibongile then says, mina iyangidida yonke lento. Ukuthi sisiNomfundo uyivuma kanjani into efana nalena? Hayi akufani naye. uKwenzo then says, mina ngibona ukuthi u-auntie uphoqe ubaba in order azwise uma ubuhlungu. Kodwa ke hayi naye u-auntie angavuma kanjani into enje ukuthi asetshenziswe ubaba nje kanjalo. As he's speaking like that, then there's a knock on the door. Then uKwenzo says, ngiyeza. He gets up, he goes and opens the door. As he's opening the door, uPhakamani. And he's like, oh, Phakamani azingenele. uPhakamani is like, cala ungitshela ukuthi ukhulumile noNjengaye. Then uKwenzo says, okay, bhuti, cala uhlise umoya. uPhakamani is like, ngehlisa umoya? Fanele singcwabe ubaba njengamanje. uKwenzo is like, yazini Phakamani, ngiyacela badle. Ngikhathele futhi angikho semudini for yonke lento lena. uPhakamani is like, oh, awukho semudini. So ubaba mele alinde wena ube semudini. uKwenzo then says, okay, yazini, ngoba uyahluleka ungizwa, cala ungiphumele la endlini yami. Then uPhakamani says, yazi kungani ngikuzonda wena noyihlo. uKwenzo then says, angizwanga Phakamani. uPhakamani then says, umndeni wethu is scattered ngenxa yanjengaye. Wantshontshela ubaba namanye amalungelo womndeni wethu umhlaba. Umhlaba that was supposed to be ukuthi wehlukaniswe between family members. uNjengaye wawuthatha wonke ke yena. Siyahlupheka thina. Wakhiwa oSibalikhulu Holdings. Ubaba omncane Stanley uyamazi, angazi ukuthi uyamazi. Uyahlupheka nomndeni wakhe ngenxa yokuthi akavumanga ukuthi awulawule uNjengaye. uKwenzo so confused, is like, eh? uPhakamani goes on to say, lalela la bhuti. Kuyacaca ukuthi wena awazi lutho uthi wenzakalani. Ubaba was bribed with the farm and cows. He didn't see anything. uNjengaye wadla imali. Wathatha yonke leyo mali and he used it la eThekwini. Wena ke njengo excuse me uCheese Boy. Kuyacaca ukuthi awazi lutho. Kodwa ke uyafana naye. This is why ngizohlezi nje ngimizonda. Phakamani turns and then he looks at uSibongile and then he's like, ngikufisela inhlanhla sisi. Nalo muntu ozicabangela yedwa. And then uPhakamani just leaves like that.
uSibongile rushes to uKwenzo. She's like, ungamnaki uKwenzo, ungamthathele ekhanda. uKwenzo then says, Sibongile, mhlampe uqinisile uPhakamani. Mhlampe ngiyazifanele nalesi silwane ongubaba. I'll take after him. Ngizicabangela mina ngedwa. uSibongile cha Kwenzo, akusilo iphutho lakho yonke lento. Angeke uthwala izono za wonke umuntu ingathi unguJesu. Akulona iphutha lakho lento eyenzakalayo. Uyangizwa Kwenzo? uKwenzo, you can see, wants to cry, and then uSibongile just goes and holds him and hugs him. Guys, that's where the episode ends. Got this asendaba. Because I have been wondering why uPhakamani ezdonto unjengaye kanje. Kanti unjengaye stole from his own family members, and now usisigwili with that. Yo, guys. Anyway, let's park it right there. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys in the next one.